Sanibonani molweni abushengi dumelang siyanibingelela futhi sanamukela ku channel yethu. Siyethemba ukuthi nonke lapha nikhona niphile nje. Siyabonga kakhulu wonke umuntu oyothinta usubscribe. Siyacela futhi nawe ukuthi ungaqinisa subscribe ucindezele ukuthi uthole indaba ezintsha njalo masiyiposta zisashisa. Siyabonga. Namhla sokhuluma indaba enkulu. Indaba ethinta uNgizwe Mchunu noKhuzani Mpungose kanye noKhangelani DSD Mhlongo okanye ngilungise kahle noDr Khangelani DSD owaziwa kakhulu endimini uMaskandi ongenye inkunzi engayibala nje ekuthenini iziqoqe indondo. Sonke siyayazi indaba ebilokhu ivungazela noma ikhulunywa ezinkundleni zokuxhumana ekade kukhulunywa ngakhona ngoNgizwe nokungazoni kwakhe noma nokungahambisani kombono kwakhe noKhuzani. Lapho kade kukhulunywa khona indaba ezithi uKhuzani uedithe iposter kwiNgizwe Mchunu Festival ukuthi ikuthiwa ikhanseliwe. Kodwa ke nathi la kuzinto zenzeka siye sayenza ivideo efana leyo ke sizoshare ilink yaleyo video ku description ngaphansi. Bese ke sesiyala ekuthenini namhlanje ke abantu bekhomenta bekhuluma kwivideo leyo bethi kuyadinga impela ukuthi bayakhuzela abantu laba ngoba izogcina lento sibe saphansi isithunzi sikaMaskandi kanye nenkandla yonke nje ukuthi ama-artist ayavukelana ekhona lapha ngoba phela ukusakaza kwi-art nakho ngokwakho futhi abantu basenkandla bayavukelana ngoba bedumile nje bebasenkandla bonke. Kubese ke sekwenzeka kuba ukuthi umculi uDSD Mhlongo bese wavuka wathi hayi madoda mayibencane komkhaba wathi mayibencane mayiphele indaba ayibumbane inkandla ibe imunye. Ubese ke sekhuluma egxilile ukuthi abantu mabahambe beye kuNgizwe Mchunu Maskandi Festival izobanjelwe eKarrisfontein ngomhla ka2 November. Wathi bonke abantu baphume omlandelayo nongamlandeli beyakweseka iqhawe uNgizwe bengasho ukuthi lola qhawe bethi vuka qhawe. Ubese eqhubeka ke eseyikhulumela ke naye usodukula nansi clip ekhulumela iqhubeka futhi ngaphandle kwalokho sengushilo phela. Ngizwe asimesekeni singabheki okubi okubhekane noNgizwe njengamanje noma uNgizwe ayikho njengamanje. Kesibheke okuhle akwenzile kuMaskandi simeseke kulelo phuzu lelo. Isicelo sami ke silapho bafethu ukuthi asiyeni siyomeseka uNgizwe njengoba ngisho ukuthi nomunye futhi oqhamukayo siyokwazi ukuthi simeseke. Ake sikuthathe lokhu sikufanise nokufa kukaNgizwe nobenza umcimbi ongayo. Kube kuthiwa uNgizwe uyangcwatshwa ngomhla ka2 sonke besiyophelela sobe futhi sifise ukuthola ithuba lokuvela embhojeni sithi simazi kangcono uNgizwe ngoba esethuwe sesiyothi lala qhawe. Ake sithene ke manje vuka qhawe njengoba esaphila simesekeni umcimbi kaNgizwe ungowethu sonke thina bantu abasendimeni kaMaskandi noma abathintekayo endimeni kaMaskandi. Okukhona njengamanje sikubukayo phakathi kwakhe nomkhaya babafana bakithi enkandla kubabili. Ngithi bafowethu ayilweni ngamadala asiyubuyekeni okwama personality akube izimfihlo zenu singazazi thina futhi la singazingeneleli singathathi sayidi. Umuntu ke uma ngabe eshawa owakubo akamshaya ikhanda ngoba uzosuka bese emlimaza ngabe usayidinga ukuthi lena ngabe naye futhi endlini. Kuye kube ngcono ukuthi bakuthiwa ushaywa abezizwe kuyezwakala kuthiwa umfu wasekutheni omshaya ikhanda likabani madoda ufuna isicoco lapho ke naye ukuthi abe negama ngakubo. Kodwa bona njengoba abafana bakithi bobabili ngithi bafowethu ayibe ngamadala enazalana khona ngale esingakwazi asithandi ukukwazi ngoba kuyasihlambalaza sonke. Usibuyisele emuva ukuthi nihwebhane kanje nizivezele amahlazweni emaphepheni ama-social media asikuphasisi lokho. Khulumani njengomkhaya nithanda nobabili. Ngeke umuntu ayingene indaba yethu basenkandla nje yethu sodwa. Uma ngabe kufanele sixabane sikhwebhane lapho sesibabhana khona kusifanele kodwa lapho esuke sisebenza khona futhi suke sisebenza nesikwenzayo futhi silwela inkandla silwela isithunzi sasenkandla. Inkandla ikhona ngoDSD, inkandla ikhona ngoKhuzani, inkandla ikhona ngoNgizwe esiyoba namaliba noma namadlinza anomlando esesikwenzele isizwe. Anisukuqeda okumlando omuhle wasenkandla esesikwenzile nokusazosifitha futhi ngokuthi abantu babuka abantu basenkandla abahlakaniphile bakwazi ukuvukelana noma
baveze iy'nkulumo zabo edlangalaleni. Ngiyanicela bafowethu, Maqhawe kaMaskandi ake ngimshiye nenselelo la ukuthi ke niyibuze ukuthi uma kuthiwa awuyi eKhalisifontein, uma ngabe kuthiwa yilanga lakho lokugcina lokuthi uyotshalwa lapho uyotshalwa khona kwelakini, kuthiwe asisafiki asisapheleli, uyohamba ngokuthula noxolo. Mathiwa umcimbi owenziwe nguwe ofana nalona kWINgizwe, singasaphumi singasapheleli, uyozizwa usaphila yini ezweni lakwaMaskandi. Ngiyanxusa ke Maqhawe nani zinduna nani mabutho onke kaMaskandi ukuthi hayi asimesekeni umfo kaMacingwane. Alikho isuku elingenasithi, nentombi inhle ngendlela ezahlukene. Khona intombi enhle ngemlenze, khona enhle ngobuso, khona enhle ngobuma. Naye-ke umfo kaMchunu asingabheki okubi akwenzile, ake sibheke okuhle simeseke. Lapha ngingajabula ukubona kundiza iflag emoyeni ziphele zonke zesilo soMaskandi, ngibona kukhala amavuvuzela, siphele sonke size se-nation kakhulu, kundiza ithawula emoyeni, red nation ikhona, ezomfo kaManqele ziphele zonke. Ngeke ngimqede nje Maqhawe, nibaningi nonke ngokubamba kwenu iqhaza, akekho omkhulu nomncane ukunomunye ngoba sonke sithanda ngokwehlukana, nomunye mkhulu kwabamthandayo. Akekho bengimbukela phansi noma ngambalanga, kepha nje besengenza ukunqamula inkulumo ngoba kwenza imbonelo. Ngiyafisa ukuthi ubaba kumuncu sonke sipheleleni emcimbini kWINgizwe bafethu, ngiyanicela. Iyona-ke leyo clip la ekhuluma khona uSodubula ekhuluma ngokukhuza umkhaya bakhe futhi enqanqa abantu ukuthi abaphelele khona eKhalisifontein beyothi vuka Qhawe kWINgizwe Mchunu Maskandi Festival. Abantu kodwa bakhuluma into eziningi ngale clip le. Abanye bathi uSodubula uzama ukutrenda njengoba ungaboni ngasinye kwaKhuzani noNgizwe Mchunu kade kutrend. Abanye bathi uSodubula ubone opportunity yokutrend. Abanye-ke bathi uSodubula vele kukahle ukuthi bakhuze ngoba bazomuzwa kangcono yena ngoba vele umkhaya bakhe. Ake ubeke uvo lwakho kwi-comment section ukuthi ubona kanjani. Ubona ngathi ngempela ufuna ukutrenda okanye uyena vele umuntu amaningi kakhulu amathuba ukuthi ezwakale noma bemuzwe ukuthi uyakhuza? Akushiye comment yakho kwi-comment section bese sidibana ngokuzayo.